yini i-meningitis and kule family yonke kade usiqoqela ngawo yamakhanda sifika kanjani ke lapha ya ephezulu kwa-meningitis? Siyabonga baba. So kwingqondo nakumgogodla kukhona ungwengwezi abalibiza ngokuthi ama-meninges. Oh yeah. Uma sekukhona ukungcola kulawo ma-meninges ilapho isithi kukhona i-infection ke lothisa ungena lapho ke meningitis ngoba suke sekhona ukungcola kula ma-meninges manje. Awukhona impela emedunze ngiyamkhumbula uthisi. Yes. Okungabangwa ukuthi mhlawumbe ngabe kukhona i-viral infection, ngabe i-bacteria noma i-fungal infection. Ikhanda lakhona lihlukileke baba ngoba lifana nalamanye. Lona ileli khanda lokuthi baba kuba thwali ngiphethe njengamanje. Impela ngafisa ukuthi ngilithathe ngithi awungibambe lo kwesikhashana. Linzima kakhulu ngalendlela exakayo. Kodwa futhi liphinde lihambisane nokuthi awusabusakwazi ukubuka kahle manje ezintweni ezikhanyayo noma ilanga. Mawubuka ilanga uyaxhopheka ukuthi khala. Hayi ngoba lo muntu usuke exabene noma mhlawumbe ezwana nendlela zobumnyama cha ingoba sekhona le meningitis ekhona ekufanele ukuthi siqaphele. Infection ikhona lento yokuthi abantu abaningi bahlale befuna ukuyiqamelanisa nengculazi noma ne-HIV into ye-meningitis. Ubuqiniso bayo bungakanani ngoba khona umuntu ozothi hey sengingqena nokuya kushuthi sekuyiyo ke mhlambe engculazi abantu bavele bathi ne-meningitis shuthi unengculazi. Nehlukanisa kanjani khona nokuqamelana nokusebenzisana phakathi kwakho? Yebo baba. Igciwane lesandulela ngculaza limvula ndlela kwizifo eziningi emzimbeni nasegazini. Absolutely. Kuyiqiniso ukuthi lumbambayi ohamba phambili ekutheni abantu bebe ne-meningitis. Ingakho kodwa umnyango wezempilo ukuqinisekisa konke lokho ukuthi uma abantu bengena emtholampilo benze sure ukuthi bayahlola lento esibiza ngama-basic screening tool ukuthi benze sure ukuthi bayahlolela igciwane lesandulela ngculaza. Sibalekela khona lokho ukuthi bengaze bebe nama-opportunistic infections atholakala ngoba amasotsha omzimba esiphansi kakhulu. Hayi ake ngicela balale nongenalo igciwane uyakwazi ukuthi abe nayo i-meningitis.